Akusendoda, myekele kanjena lo mfethu, yabo. Yazini Siphe, mina ngeke ngikwazi ukuthandana nomuntu oyisiqhwaga. Asivele siyiye nje kwayile nto lena esiyenzayo. Hayi ma, kanjani manje impela okahle kucela nje Hhayi. kucela. Ingaze ngayenza flop. Hayi kodwa ngigcine ngabe kusinani. Isicathulo, uthini plan manje? Sibamba lo mfana obehamba noNgwenya izolo, samkela. Hayi akube njalo. Yazi mbani, cela mancane sikhuluma. Ufunani Siphe? No, cela ungadini. Ngizanga kulo, ngicela sikhulume nje kuphela. Khuluma-ke, ufunani? Okokuqala, cela uxole ngento engiyenzile. Vedele ngadina nje nami. Uxolisa kimi yini pho? Yeah. Cela ngixolele mbani. Siphelele ungidlulise. Sengifuna ukuhamba manje. Angikho semodini yakho namhlanje. Kodwa mbani nani, ngiyakucela. Hhayi namhlanje. Hey, nenzani madoda? Hey, thula wena. Hey yenje sasithathe le nje. Manje awuzumxolela ngempela uSiphe. Mncanyana mnganami, angiziboni ngimxolela. But uyakukhombisa nje ukuthi uyakuthanda. Lokho kuchaza ukuthi ashaye enye ingane kanjena pho. Kodwa uyena uThabiso wagoloza nje hawu. Kodwa nawe mncanyana uyibheke ngenye indlela lento. Hayi Mbali, kodwa nawe uyakuthanda nje uSiphe. Owakho futhi lokho. Ungikhaphe futhi sesitolo. Uyinja kabi wena Samkelo, udayisile umentshisi kuNgwenya. Yabo kodwa manje sokuphumza mfana wami.